It's Mega Grey Sound Vuma FM Adult Radio for the young at heart. It's 5 minutes before Bongani Mtolo Slilanga and Gabriel Sithole ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala. Bambake sengiyavala ekseni incwadi yabaseKorinte besibili chapter 16 verse 9 ngokuba ngivulelwe umnyango omkhulu wethuba lokusebenza nakuba ke bebaningi abamelene nami. Elungibambela lamazwi namhlanje ekseni ngivulela umnyango omkhulu kodwa baningi abamelene nami. Ngifuna ukuthi ekseni when you are too close to your breakthroughs there will be more of opposition. Mawususeduze ukuba ufinyelele lamo ufuna ukufinyelela khona abalwisana nawe nezinto ezikulwisayo zibaningi kakhulu. Ngakho bo understand ukuthi mawususeduze ukuba wamukele, mawususeduze ukuba uthandaza uphendulwe, mawususeduze ukuthi ubambe lokho okufisa enkosini, iopposition inyuka ngamandla, izimpi zinyuka ngamandla. Mawufuna ukwazi ukuthi how far is your answer from you, you must study the patterns of your trials and the patterns of your tribulations, ngoba izimpi ezikuvukelayo zibaningi kakhulu mawususondele ekutheni ubambe into oyifunayo. Mawusuzothola ipromotion yakho, iopposition inyuka ngamandla. Mawusuzothola ireward yakho, iopposition inyuka ngamandla. Ngakho mawubona izimpi zinyuka ngamandla empilweni yakho, lokho it must give you a revelation ukuthi you are too close to your breakthrough, you are too close to your answered prayer. Ngoba masubonakala ukuthi usuyafika zinyuka ngamandla izimpi, ubone nabakade bethandaza nawe bekuphendukela, nabakade bethe bazokusekela bazovele bekushiye. Ngoba mawususeduze ukuba ufinyelele emgomeni izimpi zinyuka ngamandla. Uma bagijimayo sebezoshaya intambo, amajaqamba nyuka ngamandla, ama-cramps aba ngamandla kakhulu ngoba sekuyabonakala ukuthi sekuseduze. Nowesifazane mayisezobeletha umntwana, ama-labor pains anyuka ngamandla, engaze fune nokugive up ngoba ezama-pains amaningi, kanti useseduze ukuba afinyelele emgomeni. Ngakho ungalenzi iphutha lokuyekelela ngoba uza ama-pains esikhashana, ngoba lawo ma-pains asho ukuthi sekuseduze ukuba ufike, asho ukuthi sekuseduze ukuthi uyibambe lento oyifunayo. Ngakho press on, keep on keeping on, backward never, forward ever. Faka igiye lesithuthu asinawo reverse, siyaphambili kuphela ngoba sekuseduze ukuba ufinyelele lapho kumele ufinyelele khona. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.